Ore ka tsatsi lena wa tshwanetse go tla mo tulong tena. Nomuye kanjalo. Lo Jesu ababona. Uthi uJesu wambona. Lokho bakari bahlupheka. Mayehlupheka. Abantwana kubataka. Wambiza wathi iza kimi. Batakumise. Wazophuma. uri mo arabe ke mama ke uri batho ba etla mara fela izinyefulo zona zobakhona nezithuko zobakhona uzuthuka empilo yami wathikizwa Yes.